emabhayibhelini ethu Exodus chapter 2 aqala ukufunda laphana uverse 11 aphelele uverse number 21 bese siyasuka siya kuJoshua chapter 1 from verse 8 to 9. Mabhayibhelini ethu Exodus chapter 2 from 11 esisiphelele ku-21. Cela nifundele ngesizulu ukube bayitholile. Exodus chapter 2 from verse 21, from verse 11. Wathi isihloko sakhona sithi ukubaleka kukaMose. Wathi ngalezo zinsuku uMose esekhulile waphuma waya kubafowabo wabuka imithwalo yabo wabona owaseGibhithe eshaya umHebheru omunye wabafowabo waphendukela ngalapha nangalapha esebonile ukuthi akukho muntu wambulala waseGibhithe wamthukusa emhlabathini waphuma nangosuku olulandelayo bheka nanko amadoda amabili amaHebheru axabene wathi uboniweyo umshayelano wakini na wathi yena ngubani okumise induna nomahluleli phezu kwethu na ufuna ukungibulala mina njengalowo ubulalo waseGibhithe na uMose wayesesaba ethi impela le ndaba iyazeka uFaro esekuzwile lokho wafuna ukumbulala uMose kepha uMose wabaleka ebusweni bukaFaro wahlala ezweni lakaMidiyani wahlala phansi ngasemthonjeni umpristi wakaMidiyani wayenamadodakazi ayisikhombisa afika ukukha amanzi agcwalisa imiqenge eyophuzisa izimvu zikayise wafika abelusi bawaxosha kepha wayesesukuma uMose wawasiza waphuzisa izimvu zawo lapho esefika kuRehuweli uyise wathi yena yini ukuba nishesheni kuye namuhla na athi owaseGibhithe usophulile esandleni sabelusi futhi wasikhelela namanzi waphuzisa izimvu wathi kuwo amadodakazi akhe uphi yena nimshiyeleni na mbizeni eze ukuzokudla uMose wazimisela ukuhlala kulowo muntu wamupha uMose uZiphora indodakazi yakhe. Joshua 1 verse 8 Joshua chapter 1 verse 8 to 9. Encwadi yomthetho mayinasuku emlonyeni wakho kepha wozindla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle angikuyalile na qina ume isibindi ungesabi ungabi naluvalo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho uya khona uJoshua wayeseyala izinduna zabantu liyabasebenzela ngizocela uSisrina asibongele izwi ngomthandazo. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele nasekuseni yasemva kwemini. uNkulunkulu wethu singabantwana bakho sibonga ukuba khona endlini yakho ukuhlalela sikuzwe njengobaba ukuthi ufuna ukuthi sihenzeni sihambe kanjani endleleni. uNkulunkulu wethu oyingcwele izwi lakho izwi
ukumthethisa. Ekuseni yasemini-ke Nkosi yami nangu uMamGabi incekukazi yakho simjwayele. uNkulunkulu wethu oyingcwele ubeka izwi lokuphila ezindebeni zomlomo wakhe. Sikhulekelayo Nkosi uJesu, makakhuluma inhliziyo yakho. Bakhulumile abantu baba basisizanga ngalutho, abanye bakhulumile basilimaza emoyeni. Kodwa wena uNkulunkulu ukhuluma kahle ngoba wena ukhuluma njengoNkulunkulu. Khuluma-ke Nkosi, silalele ekuseni, sesikuhlalele-ke Nkosi ukuthi sizwe izwi lakho Baba ekuseni. Konke lokhu sikukhulekela ngoKristu Jesu Nkosi yethu ebusa manje naphakade. Amen. Uthi umhlabelelo liyabasebenzela abalikholwayo. La sifunde khona emabhayibhelini ethu izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi uMoses esekhulile waya ukuyobuka imithwalo yabafowabo. Lithi izwi loNkosi uma fika kubafowabo wathola owaseGibhithe eshaya umHebheru. Lithi izwi loNkosi waphendukela kuye wamshaya kanti uzombulala wase uyamthukuza. Ilanga elilandelayo futhi wahamba wayobuka imithwalo yabafowabo. Makafika wathola umHebheru elwa nomHebheru. Lithi izwi loNkosi wathi uyabalamula wathi umshayelani owakini. Base bathi wena ubani okumisile ukuthi uba umahluleli sofuna ukusibulala njengalo waseGibhithe ombulele. Inkinga ukuthi abantu abafuni ukuthi uma benza izinto ezingasi right, uma wena bakubona ukuthi nawe wenza lezi zinto abazenzayo, uma ubaphuza abantu bazokutshela kahle bathi ingani wena wenza ukuthi nokuthi awunositshela. Kodwa uma wenza kahle ubaphuza abantu, uma bangenzi kahle abantu bayasarenda, abantu bayathoba ngoba beyibona impilo yakho ukuthi impilo yakho yinhle. Manje uMoses lithi izwi loNkosi wabona ukuthi hawu kanti le ndaba iyazeka ukuthi mina ngibulala umuntu ngase ngiyamthukusa. Lalelani laba fowethu, angeke kwenzeke ukuthi wenze izinto ucabanga ukuthi abantu abazi. Abantu bazokwazi noma bangathula, bazothula bakubheka, kodwa bayazi ukuthi wena umuntu ongasi right. Bazolindela elinye ilanga bese bayakutshela. Lithi izwi loNkosi-ke uMoses wabona ukuthi uFaro uyizwile le ndaba ufuna ukumbulala. Lithi iBhayibheli wabaleka wayishiya iGibhithe. Vele Moses iGibhithe yiGibhithe, eGibhithe akusisekhaya. Washiya wabaleka wayohlala kaMidiyani ngaphansi komthombo. Lithi izwi loNkosi wafika amadodakazi ompristi elusiya izimvu. Mawafika laphiyana emthonjeni, lithi iBhayibheli izinsizwa zabaxosha. Uma zibaxosha kukhona uMoses, kukhona insizwa eyafakwa ebhaskidini yomthandazo eyathungelwa ngokuNkulunkulu. Umama kaMoses uMoses wahlohla amagugu kaNkulunkulu, azange afake amagugu aseGibhithe. uMoses wasukuma wasiza lamantombazana, wabonisa insizwa lezi ezilaphiyana emfuneni ukuthi intombazana iphathwa kahle. Haleluya. Ngoba uMoses bekakhuliswe kahle, yingakho uye wasukuma wasiza lamantombazana. Lithi izwi loNkosi uma uMoses awasiza wakhelela izimvu amanzi, waqalisa nemiqhenqe. Lithi iBhayibheli amantombazana abuyele ekhaya. Wabuza umpristi wathi wayisheshe nabuya madodakazi ami. Bathi hayi ukhona waseGibhithe uye wakhelela izimvu amanzi, manje yingakho sisheshe sabuya. Wabuza umpristi wathi uphi yena? Wathi mlandeni azodla isinkwa. Azathi uthe mbizeni azodla isinkwa. Ahamba amantombazana ayombiza uMoses. Athe maqedwe ukubiza uMoses makafika, lithi izwi loNkosi wazimisela ukuhlala kaMpristi. Ekuhlaleni kwakhe kwaMpristi lithi iBhayibheli waphiwa uSipora. Lalelani la, ayikho into enganamvuzo. Konke okwenzayo kubi kunomvuzo, kuhle kunomvuzo. Waphiwa uSipora
amapristi aphumula ukunosa izimvu. uMoses waba umbelusi. Hallelujah. Insindiso ubizo. Angisho uMoses bathi mabayombiza. Insindiso ubizo. uNkulunkulu abiza umuntu esezoneni zakhe ambizele uNkulunkulu bakhe. Uyabona umntwana uma dlala estradini umbiza uzosagijima athi umbizelani mama. Ungamtshela ukuthi umbizelani uyobuyela back estradini. Kodwa uNkulunkulu akanjalo. Sibiziwe singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akasibizelanga sila endlini sizela endlini kaNkulunkulu ukuthi sizoba yibukele. Akasibizelanga ukuthi sizoba abakhaphi. uNkulunkulu sibizile maqede makasibizile khona into ayibekile kithi. Hallelujah. Esabeka umfundisi umsomi akekho umuntu la endlini kaNkulunkulu ongaphiwanga isipho. Wonke umuntu uNkulunkulu ikhona inkonzo ayibekile kuwe. Hallelujah. Ingakho lithi lenkosi lapha baseKorinte sifunda njalo ngoMasunday unjani pho bazalwane uma nibuthana yilo naloyo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi konke makwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Hallelujah. Lesipho sakho asisakho ukuthi usigcine, isipho sakho sokuthi ukhonze ngalo ibandla, kwakhiwa umzimba kaKristu, kwakhiwa abantwana bakaNkulunkulu. Lesipho naso noma singaba singane kangakanani uthi ubaba uDelate Mashabela athi noma singaba singane kangakanani wena kumele usenze sikhule. Hallelujah. Ngibusise izilongo selithi isipho somuntu siyamenzela indawo simholele kwabakhulu. Sesiholelile kwabakhulu emele ukwenza wena ungumntwana kaNkulunkulu ungaphakami. Hallelujah. Uma sesiholele kwabakhulu umsebenzi omele uwenze mele uwehle ukuze uNkulunkulu aphakame. Hallelujah. Umnandi ukholwa, umnandi ukusindiswa. Inenkonzo yakho emele uyenze ulikhonze ibandla. Likhonze ungabheki isipho somunye umuntu. Sona lese sakho noma singaba singane kangakanani uphiwe uNkulunkulu khonza ngasibandla. Hallelujah. Sisenkonzweni yamantombazane. Sonke singamantombazane. Intombazane isindisiwe iyakhathazeka ukuthi ngayijabulisa kanjani inkosi. Uyabona ukuthi inkosi ayijabule ngaphandle kwentombazane. Hallelujah. Intombi lithi izilonkosi iyakhathazeka, iyahlupheka ukuthi inkosi ingayithokozisa kanjani. Uyabona uma ebekuthiwa umfundisi intombi zonke sihlabelela ikhwaya kungaba njani endlini kaNkulunkulu. Simbathi black and white, simbozwa ngobungcwele, sifake ikhwaya. Siyambusisa masifake ikhwaya masihlabelela ubona ukuthi yakule ntombazana all is well kanti ngomusa all is well. Hallelujah. Ngoba intombazana ayifani nomama. Thina abomama bongeza la ngolosine ngesikhathi sama report uma usilalela usibheka kwasho uEli umpristi athi uyodakwa kuze kube kunini umntwana ngidakiwe kodwa ngithulula umphefumulo wami kuJehova. Hallelujah. Sithi sidakiwe zizinenge izinto sithulule bese siyathandaza. Masithatha ukuthandaza siphume si right. Kodwa intombazana ikhathalele kwenkosi ukuthi ingayithokozisa kanjani inkosi. Hallelujah. Nobonile amantombazana indlela ahlabelela kamnandi ngakhona, indlela ahlabelele ngakhona angicabanga ukuthi khona neproblem engasolvekanga. Ngoba uma kudunyiswa mele uvule inhliziyo yakho. Uma une stress ne depression nakho konke kuyavuthuluka ngenxa yendumiso yentombazana embethe ubungcwele. Ngoba uNkulunkulu into ayifunayo kithi ufuna abazomkhonza ngenhliziyo ephelele, abazomkhonza futhi nangobungcwele. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kuAbraham hamba phambi kwami ngenatala. Abraham ngoba singabantwana bakaNkulunkulu asihambi ukuthanda kwethu, asiphili ukuthanda kwethu, sithatha idirection kuye bese usikhomba indlela. Elithi iBhayibheli uJesu uyindlela leqiniso nokuphila. Hallelujah.
nabo, bheka abantu ohamba nabo. Hallelujah. Ungalimoshi igama lakho. Ngoba muzomosha igama lakho, igama lakho ilona elizokuvulela iminyango phesheya. Igama lakho ilona elizokuvulela emagaraji ukuthi uthole imoto. Yazi khona enye ifamily yami bekaqasha emasotsheni. Bathi kufaka ama-CV abayi-2 babeke nama-age. Bafaka ama-CV bekade bewu-2. Manje sebabafonela lo abamthathile bamtshela ukuthi sikuthathile uze ngaliphi ilanga. So lo abangamthatha inhliziyo yakhe bebuhlungu abuze ukuthi why mina ningangithathanga. Bathi wena une-criminal record. Ungalimoshi igama lakho. Mina ngisebenzile ematariyaneni 34 years imali beyingekho. Abelungu bangithemba bathatha izinto bazibeke ezandleni zami. Ngithi ngiyabheka emsebenzini wonke umuntu wenza akuthandayo bephila ngendlela abathanda ngayo, kodwa mina ngoba ngisindisiwe ngibonga ukuthi angimphoxanga umlungu wami. Yize angabhadali imali ingekho kodwa zange ngiphoxe igama lami. Ngifundisa umaseki message kule age engibuye sengikhule kangaka. Ngisambe ukutshela umnyaka mina 63 years. Kule age engikuyo bathumela imessage ukuthi Florence, are you still around? Lesilunga ngisasa. Are you still around? Uzuzosinceda. Ngithi mina hayi noma ngi-still around angikho right, anginampilo, angekhe. Bahlulekile ukungibhadala ngisesemusha. Nginamandla ngidinga imali bangiroba amatariyana kodwa kunandaba uNkulunkulu akangirobanga. Hallelujah. uNkulunkulu wayinakekela impilo yami. uNkulunkulu wangiphatha kahle. Imali ingekho. Yazi abantu abangakholwa impilo yabo ibuhlungu batshontsha. Everyday bafuna ukuvala ikhampani. Ngathi mina igama lami angeke ngize ngilimoshe. Ngeke igama lami ngifake emahlazweni. Nawe igama lami ungalimoshi. Siphathe kahle umuntu omusha. Abantu abasha abasiphathi kahle. Kunodadewethu usebenza eJemvetri. Mfundisi, kuyathestwa lapha abantu uma bangena kutholakala ukuthi abantu abayi-40 something baphuba nokutshwala. Baqosha bonke labo bantu. Uyabona ukuthi uyalimosha igama lakho. Ungalimoshi igama lakho ngoba lizokuvulela umnyango kodwa ulimosha lizokuvalela umnyango. Hallelujah. Izwi lenkosi ku-1 Peter chapter 4 verse 7 lithi ukuphela kweinto zonke kufikile. Sikhuzeni. Phela kweinto zokuphelile kulensuku abantu ukuhlonipha. Kuphelile abantu benza abakuthandayo. Kodwa lithi iBhayibheli sikhuze. Nami bantu abasha ngimdala nje ngiyakhuza. Angiphili noma kanjani. Ngayisikhathini engihlala kuso u-Angel unomakhelwane wamahamba la emsebenzini. Ngibuze bakathi bamtshela ngami bathini. Angifuni ukuliphoxa igama lami. Hallelujah. Uthi umhlabeleli siyezulwini ngenye imini. Indaba yethu ayipheleli la. Hallelujah. Lenyanga inyanga yothando. Thina sifundiswe uNkulunkulu uthando. Elithi silonkosi wathanda izwe kangaka waziwanikela indodana yakhe. Ezwe leyo ukuba yilona lokholwa yiyo angabhubhi kepha benophilo phakathi. Silifunda kuNkulunkulu wasifundisa ngoba esinikile uthando. Athi omunye umhlabeleli ake nibheke uthando asinikele lona uyise lokuba sithiwe singabantwana. Moya wakhe enhlizweni zethu uyisibambiso sethu ufakaze emoyeni ukhomba ifa lethu. Heba ngane singefa eligciniwe ezulwini elingethintwa amasela ngena zangena eParliament. Siyambonga uNkulunkulu osigcinela ifa lethu. uNkulunkulu ekwazi ukugcina ifa lethu kangakanani ukuphila kwethu okusentendeni yesandla sakhe. Sibonga ukuphila. Hallelujah. Muhle uNkulunkulu esimkhonzayo. Njengoba kuyinyanga yothando. Uthando lu-right manje ugujwa abantu aba-right. Kodwa lenyanga le ngangivamisa ukuthi emsebenzini bangibona bamatasatasa ngithi inyanga yabantu abanamanga. Bathi usho kanjani namgama ngithi inyanga yabo Pretorius. Abo Pretorius babulala abantwana babantu. Bababulala emphefumulweni mabaqeda bathatha impilo yabo. Bosisi kunenyanga lena sifundisa
kodwa sinamantombazana singakhuluma same language. Izimpi zentombazana ziyafana nezimpi zomfelokazi. Hallelujah. Hayi ngidura kabi ngibona ngithi. Ngiyadura angeke ungi-afford. Hallelujah. Wena uthini ngerose 5 rand. Wena uthini ngechocolate Kit Kat. Kanti ungasenzela into enkulu. Saba noNkulunkulu osifundisayo ukuthi siphile kanjani. Hallelujah. Kunenye intombazane ehlabelelayo unomfundo bayazi lapha. Unomfundo unale ngoma ehlabelela athi phakade lami. Uzobathola abantu abasha ngoba bayakoba bayithanda idayela. Yabathi phakade lami babizane nabantu abathandana nabo. Mase kushubile kuyaphela ukuthi phakade lami. Kodwa thina singabantwana bakaNkulunkulu esathi sivumelane noNkulunkulu esaphakade. uNkulunkulu akashintshi, uNkulunkulu akaguquki, uyiphakade lethu. Itheni incebo kaNkulunkulu mina thina sikhayise ngoNkulunkulu. Yabo ufuna ukuxhoma, baxhumi ngemoto ngoba izokufaka engozini. Ungaxhomi ngendlu, izinto esalayo. Uma ufuna xhoma ngoYesu. Hallelujah. Umnandi kusindiswa. Umnandi ukholwa. Ingusisi izwi lenkosi kuFilip 4:12 lithi yawazi ukuba phansi. Ifundisiwe ukusutha nokulamba nokubusa nokuswela. Sinamandla okwenza konke ngayo uqinisayo. Sinamandla abangcwele. Sinikeziwe amandla. uNkulunkulu usinikezile amandla. Imwadinga lamandla ayatholakala. Siphiwe amandla. Hallelujah. Kulensuku intombi zalesikhathi angisho lesala endlini kaNkulunkulu sinisiwe lezi. Kukhona into engifundile izwi yami babuhlungu. Bafundile amantombazana. Aya drive imoto enkulu. Sekunesitayela abasenzayo vele. Makushoniwe. Makhona nje oyiwani othi shoniwe ngapha, amazi ngalo shonile. Beza bayi group. Mabafika lapha bangena senkonzweni bahlale emotweni. Sikhonze balapha emotweni. Basiphuma sebagcwele ngisho nasemakhumbini. Uma ngaluthi labantu baphume nini? Basipite baye emathuneni abangeni nabasayina bayinala ukufihla khona. Bame emaqeleni baphuma umnqwabo. Umfundisi angakathathi nofe sebastart imoto sebayabuya sebayakhiwa ukuthi bazodla. Nabaqeda ukudla ngikhuluma ngentombi ezinhle. Bavula ibhuti. Bakhupha ikhula box. Siyawa. Uthi uphela namantombazana amahle. Hey, elithi iBhayibheli bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Bosisi wena khona la endlini kaNkulunkulu. Uma mina ngathola umusa ngoba kumalindi. Ifoundation wayibeka ngithola uJesu nje foundation sekayibekile empilweni yami. Akangifakazelanga. Kodwa impilo kaBamalindi yamveza uJesu. Wangibonisa angashongo lutho ukuthi mawusindisiwe uphila kanjani. Hallelujah. Singamantombazana sisende sikolodo. Uthi omunye umhlabeleli hambani eMaKristu niphethe imbewu yezwi nihlanyele izizwe zijongeniwe. Amantombazana abheke thina la wona angasindiswanga. Hallelujah. Kulensuku besingazi ukuthi sizofika la. Uyafunda uqeda ukufunda bantu abasha. Umsebenzi ungaqhamuki. Ngikhumbula abodokotela namanesi amasha athi President Ramaphosa sifundile siqedile neziku zethu silambile. Umsebenzi wakho ubuhlungu. Kodwa la ekhaya siyafundiswa. La ekhaya sifundiswa ukuthi sibe balance amafema awu-10. Angeke kukhonakala amafema awu-10 akuhlule wonke. Ngeke akuhlule wonke. La endlini kaNkulunkulu bakhona abantu abathengisa i-art. Siyabasupport. La endlini kaNkulunkulu khona abathengisa namaduku omhlalo, siyabasupport. Baningi abanamabhizinisi la enkonzweni, siyabasupport. Into engayisho nje ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu uma khona
ukusebenza bathengisa ngama-ID wabo bashade namaPakistani bahole 400 rand ubufilo kungani ugovernment ubaholela 370 ngisho ngenxa yokufila afika amaPakistani abe rich ngenxa yale ntombazana umama khangazi nokuthi ushadile uzobona msuka la ahambe emhlabeni bathi umama lo muntu ushadile and manje ushade nePakistani bathi umsebenzi awuthola isene yamaPakistani Bangladesh awungeke uthole umsebenzi sinamafemu awutheli ekumele siphile ngawo ngiyaphila ngiyangaba ne-problem ngahlushwa umyeni yabo lutho unandi ukhona ngakhuluma lezi zinto ngakhona kwaba kuhlungu beka isandla emadolweni usisi wamotshela omunye usisi ukuthi uyaphuza lesi sithengiswa notshwala uyathunga wathi udadewethu ufuna ukuthunga akazi ukuthi enze kanjani wathi mtshele eze ngizomnceda ngahamba yabona into ungaqhosi athi omunye ibhuti ungaqhumi ufuna ukuthi ungaqhosi athi ungaqhumi ungaqhosi lo muntu ngaya kulo sisi wangisiza ngafunda ukuthunga ikhemisi lami lokuqala la ngijabulisa ngasusa izandla esihlathini ngasusa izandla emadolweni ngathunga ikhemisi lami lilihle kakhulu ngingena house to house la ngene khona bekade lisana wabona umyeni wami ukuthi ayilomfazi ohlakaniphile lona ngoba amadoda angithanda umfazi ohlakaniphile ngasizakala la ngisiza kakhulu ngazibona ngi-right ngazibona ukuthi ngemoto ngizoyithenga umsebenzi wezandla haleluya umntwana kaNkulunkulu musuku ukuvilapha uma uvilapha uzofaka impilo yakho engozini Joshua chapter 1 verse 8 Joshua 1 verse 8 singizosuka uMoses uJoshua lesikhathi ezowela iJordan nabantwana bakwaIsrayeli uthi uNkulunkulu kuJoshua Joshua le ncwadi yomthetho beyingasukeli imini lakho zidla ngayo emini nobusuku limbusisa amaselithi uzohlehlemelisa indlela yakho kahle le ncwadi yomthetho Joshua beyingasukeli imini lakho angilazi iJordan obhekane nalo ukuze usurvive ukuze uphumelele dadewethu le ncwadi yomthetho mayingasuke kimini lakho yona le yomthetho sezikhona incwadi zingasuka zonke izinto kodwa Joshua le ncwadi yomthetho mayingasuke kimini lakho zidla ngayo imini nobusuku uyohlahlamisa kahle indlela yakho lithi lonkosi Joshua ungasabi ungabi novalo qina imisibindi Joshua uyazi unenkinga uyesaba kodwa uNkulunkulu uthi kuJoshua ungesabi imisibindi isibindi iyona transport yakho ezokuholela impumelweni uma unganaso isibindi empilweni yakho uyingozi empilweni yakho uyingozi abantu abasondelene nawe ngoba wena awunaso isibindi Joshua qina ume isibindi nginawe lithi lonkosi ungesabi abafundi iBhayibheli labo babumsomba ngathela igama lithi fear not ngamanye amazwi bathi kuna 365 ngamanye amazwi day by day uthi uNkulunkulu fear not every day fear not ungesabi haleluya yazi ukubekezela kunomvuzo omuhle abantu bacabanga ukuthi ukubekezela ijazi lensimbi haleluya bekezela uzothola umvuzo wakho and futhi uma ubekezela wazi ukuthi ama-season awafani kungaba yi-winter don't worry yes summertime kuzoba right namhlanje it's winter but summer is coming sengiyasuka lemaphambili sisenkonzweni abantu abasha zikhonzeni inkonzo zenu azi ukuthi inkonzo iqala la local before uyale emantlini before uya eboteni before uyetha abantu khonza
isithembu sikaNkulunkulu sidlule kuwe ngoba uma uzoshesha ukuzala ngaphambili uzobalimaza abantu ngoba uzabe ungakakhuli enough. Yathi lento bayakhethwa abantu bathi sebakhethiwe badelela amakhosikazi ethu ngoba bakhulanga enough. Haleluya. Bantu abasha sikhonzeni inkonzo zenu. uNkulunkulu uzoyisiza impilo yenu kubo bonke. Ngicela namhlanje kuphelela la inkosi.